Angazi noma abantwana benkosini ngangivumela yini ngikusho lokho ukuthi khona lento esiyikhohlwa njengabantwana bakaNkulunkulu ukuthi uma usenkonzweni awenzeli wena esontweni. Uyazi indlela ogqoke ngayo, indlela oyiconductor ngayo, indlela obuka ngayo umuntu omi phambili, indlela orelate ngayo nabanye abazalwane awenzeli wena, wenzela lo muntu osanda kufika. Uyazi khona eminye imizi la othola kahle ukuthi this is a broken family, a broken of a broken family. Kodwa ubona abantu abadala bethi asibeke ama-differences ethu aside. Khona iy'ngane la endlini. Igrosa nje iqhubeka ithengwe njalo ngenyanga. Ugesi awukhanyi, ukudla kube khona. Singaxabani phambi kwengane, masifuna ukuyoxabana sobambana emsebenzini noma sobambana emall noma sobambana le kuthi kodwa iy'ngane zingalinge zisibone silwa ngoba asenzeli thina. Uma sesisenkonzweni noma ngathi ukukhuleka noma ngathi ukuxabana noma ngathi ukulwa kufana noma kunomcimbi ubona abantu bethi asibeke eceleni ukulwa kwethu asibambisane i-weekend nje eyodwa. Ubona abantu bebambisana belibamba ugodo balibekele bepheke bevumelana ukuthi hayi sofaka ipune ey'ngaka ze-Knorox ze-spice senze kanje sofaka inyama engaka kuvunyelwana. Omunye noma eqala uphuka ubona omunye ufike bakhumbuza ukuthi hayi bo khona abantu and awuzenzeli wena asizenzeli. Uyabona let's say usenkonzweni khona elinye ibandla engangiya kulona nje ngiqala nje ukufika. Hey bazalwane kuleli bandla kubanjisenwe awuboni nanoma kushintsha umuntu okade ecula ekuqaleni sengena omunye awuzwa nje kuyaflowa u-MC kubanjise inhlonipho enikeza umholi, inhlonipho nomholi ayinikeza ibandla abaholi ebandleni ayibo baze kufudumele ungena and ayenzeki nje once lento ulibele ufika nje libe liqhubekile uma nuthi hayi nami ngifuna ukuhlala la imfudumala abazalwane response yabo makhona umuntu omi phambili uyabezwa nje amen noma uthandaza uyezwa ukuthi akubona amen bokuhlekisa ngawe labo amen booster ukuthi uqhubeke uyikhulume lento ofuna ukuyikhuluma. Siyabona ukuthi uyazama kahle kahle wena udokotela ukuthi nje unikezwe ithuba lokuthi uzosharela ngezwi. You might be not that skilled. Kahle kahle nje wena uyicarpenter noma ushoemaker ukuthi nje kuthiwa ke usihlabelela ingoma ubona abantu bekusupporta ubona abantu bebambisana uzwe ngisho noma sekuxoxwa endleleni kuyale ukuthi hayibo bakwazi kwahlanganwa kuleli bandla no ngiyafuna ukwakha la awusenzelwe and bese khulunywa ngendaba ye-consistency ukuthi bebezela ukuthenga mina noma lento isikompilo labo. Utholakala ukuthi isikompilo labo ngempela. This is what make them a church. Izinto abayilwelayo bayiprotectayo ukuthi lento ayingapheli. Abangapheli ubunye, abangapheli ukuzwana, angapheli ukubambisana, angapheli nanso-ke le bese into enjalo ke yakhiwa yithelo likamoya. Uma ingacultivatekanga kahle ithelo likamoya, inconsistency nje into yokuqala umuntu athi angeke ngisakwenza, ngeke ngikwazi, angeke ngisakwenza, ngiyayeka, ngiyashiya. Long suffering, perseverance, persistence, love, temperance, kindness, joy, zonke lezi zinto ngeke uyithenge esitolo, ngeke ulithole kwi-brothel uthando hlobo, ngeke ulithenge. Ungayithenga isex kodwa ngeke ulithenge uthando. Ungawathenga ama-drugs kodwa ngeke uyithenge i-satisfaction. Ngeke uyithenge. Khona lezi zinto nje ngeke uze uyithenge, ngeke uyithole esitolo. Ukuthula ngeke ukuthole, satisfaction ungayithola kodwa ukuthula no. Peace lutho banokuthula laba-ke banakho ukuthula. Uma nginakho kusho ukuthi ngiyakwazi ukupha nawe at a price kodwa that I pay, not the price that you pay. Temperance, kindness, ukubheka kade ukuthi yazi labantu njengoba bengihlupha manje kusasa into abazobe ngihlonipha yona noma ngase kuthiwa nje manje uthi uJesu kusiza ngani ukuthanda umuntu okuthandayo kuphela, thanda lo ongakuthandi.
Manje zonke lezi zinto lezi ziyi-creation of in-need. Ingakho iy'thelo ikamoya ziyi-creation of in-need. The need of what? The need for prayer. The need for the reading of the word. The need for submission. The need for you to listen to those that have walked the path. The need for you to sit down wenze isikhathi. Noma nje isikhathi awunaso kodwa uhlale phansi ulalela abadala, ulalela abaholi ebandleni ukuthi lo mholi yile azama ukusifundisa uze futhi udlule ekuhlulekeni kwakhe. Ngoba naye he or she is trying to communicate a message la. Awenzeli wena. Angenzeli mina mangifika ngithandaza kakhulu. Khona lo fundayo. Azobona futhi ukuthi ayibo iyasebenza lento. Lo muntu lohlale simbone ethandaza engathi uyislime. Awenzeli wena ukufika enkonzweni ngesikhathi hlala wonke umuntu mefika uyazi ukuthi uzokufika. Awenzeli wena. Khona incwadi oyibhalayo enhlizweni yomunye umuntu. Afike kuleli bandla bazalwane hayibo. Kufudumela akubona ukufudumala kwe-load shedding ukuthi mase kuyi-load shedding ngiyaqala kuyabantu kufudumele ngisho kune-load shedding. Kufudumele ngisho kumnyama kodwa mungena la kufudumele. Awenzeli wena. Ahlala sizwe istory la nangumama indoda yakhe yamhlukumeza yamshaya kodwa ikhaya walimisa. Wazoguga umkhulu la waqhubeka futhi wangahamba waqhubeka umkhulu esegugile ngesenawo ama-means okumgendeshula. Qhubeka wamthanda umkhulu wamnesa wamenzela yonke into wafa umkhulu. Hlala intombi endala hlala. Bonke umuntu usuka labanye basuka phesheya kwelwandle basuka phi bathi siye ekhaya balifice futhi ikhaya lisamile uhlela ugogo. Awuzenzeli wena. Long suffering pain ukwazi uku-endure i-pain. Uhlale bazalwane isimo singavumi uhlale. Kanti uSathane uyazi ukuthi khona usomabhizinisi amphekayo. Anikamboni nonke la ebandleni ukuthi nipheka imishado yakusasa niyayipheka. Ngoba ifunakala lento yokuthatha into zabantu esezenziwe. Khona i-intercessor oliphekayo njengoba uthandaza kanje. uNkulunkulu wenza idemo ngawo ukuthi bakubona uthandaza ungenalutho izinto zikushaya for years. Bakubona ukhuphuka kancane bese beyafunda ivangeli lifundiswa kanje yilelo ivangeli that sticks. Lelo elifundiswe ngenkambo nangempilo yomuntu. Uzwa abantu bethi thina sazosibani banabahlala. Sazojobe abahlala. Yabo abantu abangasincishanga uNkulunkulu. Khona abantu abasincisha uNkulunkulu njengo-Israel okuthiwa iyodwa nje into abangasincishanga uNkulunkulu ngayo ukuthi icathulo zabo abakaze bayishintshe esitolo. Abakaze bayishintshe icathulo ngoba iyonto abangakhononanga ngayo le. Abakhonondanga ngecathulo. Ayikhononda ngokudla. Bebekhononda nge-leadership. Ukudla ne-leadership. Imfuno zenyama ne-leadership. Abakhonondi ngezinto ze-humility. Khonona ngezinto uNkulunkulu wayezovela ngabe sithi olondoloza uIsrael ehlane for 40 years bengadlanga baze bayongena bengakaze badle kudle bengakaze bapheke bengaze banze lutho. Sesisho nje sisho into eyisele manje. Hayi bamvusa uJesu emkhulu. Kwakufuneke bathi laba abafundi bathi lethani iblanket. Awumbathe kancane la Jesu. Lolu lwandle luzosifunda ukuthi singobani thina sihamba noJesu. Balithulisa ulwandle ngamandla ukuthi okusho ukuthi lento kaJesu yayingaka extend ingene kubona uJesu wayefuna ukuthi basenze ifaith yabo ba extend ipower. uJesu wayefuna ukuprojecta ngabafundi. Koze kube nini kuyimina engikhipha amademon. Koze kube nini kuyimina othulisa ivunguvungu. Ukholwa kwenu kusebenza nini? Nginani ngilanani. Nginani nje. Nihlula yini ukuthulisa ulwandle? Nihlula yini ngoba phela kade nginifundisa. Awenzeli wena. Asenzeli thina njengoba sikhonza kanje. Khona abantu abanzima bazalwana bakubukayo from the distance. Kunzima ukusindiswa kwalomuntu kodwa sekusele kancane. Bekezela nje isikhashana sekusele kancane ukuthi uNkulunkulu ayiprove lento lo muntu afuna ukuyibona. Umuntu uyakwazi ukuphila. Sekusele kancane. Namkhona isambulo engisitholayo la. Khona umuntu o testa something la kuwena uyayitesta.
ufuna ukuyibona ukuthi iyiqiniso ngempela yini lento, uzoyibona ngawo manje uzomncisha uNkulunkulu mangasuyeke awenzeli wena.